Mina ngoCijimbu Alabaster akwaZwane ngishabuka phansi emahlabathini enkondeni kodwa ngizinze ePitoli. Waziwa ngani? Waziwa ngani kakhulu kwi-content? Ngaziwa ngokubathuka. Nokuhleka kahle. Mina njengoba nibona uNandi lo. Njengoba nibona nje uNandi kuyasishola ke Nandi second wife yakhe uCijimbu lo wakwaZwane. Kusho ukuthi mina kumfazi wesibili wakwaZwane. Ngijabulile kakhulu bakithi. Mina umfazi wesibili. Ngiphume ngakho nje. Useza nomtshana. Cishe ngathi uyena. Maqabe wasewulisi oyi-influencer noma oyi-TikTok owumlandeli futhi ocema udede negqoko elisha kusukela ngo-2013 kuze kube namhlanje akukho engingakusho siyabonga. Yes, jabulile sisemdletsheni sinyathelile kwalo mama wazizalela umntwana usijabulisa kakhulu ngomculo uMashandu sinyathele emagcekeni sijabule kakhulu akukho okunye nje sijabule ukunyathela mina ngiyaqala it's my first time mama imama la kwami leli lesibili mama kanjani ngiyajabula kakhulu kwasemdletsheni kumnandi kupholile siswenkile sigqokile siyarepresenta iqhawe lethu njengoba nibona nje wayimjalo ube umlungu ngamkhipha uR Kelly ngathi sikwazulu Maqabe wasewulisi siyabonga kakhulu ngibuye kwesithathu okwesibili ngila last time ngangibhakela sijabulile nakho kumnandi siyajabula sobona nomcimbi wakhini imakhiya iqanzi kanje ngaka siyabonga kakhulu nesupport eninikeza iqhawe lethu ngathi ngaqhubeka njalo siyabonga.